nje enkonsweni. Andiyaqala nje ngo-1 2 nje ukuthi nje kuphela nje ungazakwenze lutho. Usuqakeza izandla. That's a gift. Ngiyaku-encourage ophambili ukuthi naye engathiwa uzwana. Silama visitors namhlanje. Do we have any visitors in the house? Okhonza for the first time. Nangiyana ugogo nyambona. Hawu. Hawu besicela kusukuma ama-visitors sibone. Introduce yourself, ungubani, uvela ngaphi? Hallelujah. I'm Natasha. I'm not a visitor, but new visitor this year. I tried to be a church lover this year. Wow. Salona, mina ngiyithi suka Seventh-day Adventist. Abavele Seventh-day Adventist salixolela Saturday ihamba Sunday libuye futhi la. Mina ngiqolani zeno Mrs. Moyo futhi ekhaya. Siyabonga Mrs. Moyo o-invite bayindaba ye-evangelism. Iyo mama. Uba ubeke indaba ye-evangelism yange-Tuesday kumbe senhlanganisa izinto. Umzukulu. Hayi, siyabonga kakhulu. Nakawonta, ungahamba isikhathi eside usuyivisa. Siyabe sesingasakwazi. Abaningi I think bawucina usangaka so athi ukuba uyabuza ukuthi awucina usahlala ngapha. Ngathi esayo so usuyivisita. Mvumele ngidlulisa ama-announcements.